emakhaya kuphela kubhelani khona sinibikela kwinhlangano ethuleleni ngaphansi kwethuleni TV nibekela umduduzo wamkhwanazi namhlanje sibashule insizwa la sizokhuluma ke ngobunzima bokungabi na ID bafethu izimo ze-ID ngiyase nichaze kakhulu ngendawo zama-ID sisazama nathi ukugquzula iminyangweni kahulumeni but ke udaba lakamfethu lenza ukuthi ngimbize namhlanje sizokhuluma naye ngoba kunamazwi abuhlungu awakhulumile ngaze ngabona ukuthi isimo sakhe siyadabukisa so ke sizozwa ngaye mfethu sawubona ngiyaphila kunjani sikhona njani ubani igama igama uLucas Mafavuke wakwamlambo kuphi ekhaya hayi ekhaya alikho kanjani ngahlakanipha abazali bengekho ngihlala no-anti lo anti yakena wasekhaya kwamhlobo kodwa umuntu ongikhulisile bathi umama ubani mama kwakulizi Mlambo wakwambona angikazi ngambona ngamehlo ubaba kwaku Peter Mkante yena wakwambona lutho angimazi umndeni wakuboka mama nobaba umndeni wakuboka baba ukhona ngabona ubaba mncane ngisanda kumbona manje ngimboniswa ubhuti omdala engizwana naye ubaba omzalayo mina umthola kanjani ubhuti wakho ngempela ubhuti ngo-2014 15 lapho ngase ngabhala incwadi kuba ngakholela eKapa ngabhala incwadi sengaphandle kwa-anti ongikhulisile bese nganikeza omunye ubaba wase-Eastern Cape washala ama-truck uyibhala uyesabi incwadi directed yakuba wayisa kwezinye indawo la kufana ne-studio la ama-FM zaseGoli okay and then ngenhlanhla ke lo bhuti wami lo igama lakhe uEnoch okaMageni ukuhlala la eUnderberg Natal naye wayengifuna ngaso sikhathi wayazi khona wena wayazi ukuthi khona mina kodwa engangazi ukuthi singilaphi okay so ngathola i-call after 3 months and then wangixhumanisa naye labantu laba ngathola number yakhe saxoxa then ngagibela from Cape Town Joburg sahlangana eMTN Rengo safika lapho wangithatha sayesoshanguve kubaba omncane naye wayengangazi nami ngamazi yes lakhe khona baba omncane sekhulile nemdala wangibona ngijabulela nami ngajabula bese ngabuyela back eCape Town bodwa wesala Natal ufika kwami la eNatal ngaletha uyena ubafu okay wangifonela 2016 wangifusa ukuthi ngize la eNatal ngoba wayesazi ukuthi indaba ye-ID ayiveli ngoba vele mina nginayo proof esandleni even anti ukhulisile sasingakaze sikhulume lento leyo until azangixosha ekhaya mina ngaxosha ukuthi uhambe ehlele emgwaqeni ya ukuthi kwaba nezinkulumo ezaba khona ezabanzima kakhulu ngagcina sengimcindezela ngamagama nje saxabana nje into ekuthi nje kwasekuliwa nje straight kodwa lezi enkulu the way into yenza ukuthi sigcine sibuzana amagama anzima ngoba yaqala ngo-2005 ngikhumbula kahle ngeke isikole ngo-2003 ngasengenza ugrade 2 ngayeka isikole ngehle ngenyuka ngibaba amatoho abhedayo cabanga lapho ngino 12 13 years and then ngacela sengimbuza ke ngendlela babengiphethe ngayo yayinzima kakhulu and then kusho ukuthi ke ngwanto engihamba ngayodlala ngangaclean endlini wathi sebuya wayesengikhahlela ngenye indlela ngikhahlela ngayo then wangixosha ekhaya ngambuza ukuthi njengoba uhlezi ukhuluma phambi kwabantu ukuthi awuke nengane yami wathi ngihamba ngihlala wangithathelani uphuma wami ila sethi khona usuyakwazi ukubona manje ukuthi mina usuyakwazi ukukhuluma ukuthi ngakuthathelani bangithatha ngabo wafa kudala wangixosha ekhaya wathi ngihlale kasi anginandaba nje isikhathi ngixosha zange ngibe nandaba
ngavele ngaphuma ngahamba ngaya kwamanye amajimbosi ayihlala khona indawo bathi se-Salt River before fike Cape Town mawudlula ePero ayihlala nje emgaqweni awajoyina sibacosha amabhodlela sacosha insimbi yonke into 2008 2009 and then oyedwa washona kabayeka wadutshula ngenye igenge ajoyina enye igenge 2008 sozophela yangifaka kwitik khona drug lapha bese kuthiwa itik elidayisa amaphilisi elidayisa nami kwaba nzima kakhulu engicinga ukuthi sengijoyina igenge enkulu ngizame i-life and ngitravel ama-provinces dayisa drug yeah uyali-supply ngisupply okay from Cape Town to Gauteng Joburg, Northern Cape, Western Cape, Kimberley, all over South Africa. uhamba ngani udeliver Ngigibela ama-public transport. i-truck elingakanani uphatha mhlambe usindele liningi noma mhlambe Ngangiphatha nje isikhwama esinjengalesi isikhwama nje ubhaka sigcwele khona yagcwele uzobuya no-cash noma bawufaka ebhenki anguphatha ucash ufake ebhenki ufake emnikazi walo okay yes aya no ikhiphe ifoni ifake silence okay siyaxolisa kancane balele emakhaya excuse nisixolele niphazamisa yeah bafethu ezinye zezinto ezibhlungu lesi esiyezwayo yikho ngithe nje angimenzele i-exception ukuthi umfowethu simlalele ngoba ngisho ukuthi after ngibona i-message yakhe izolo kube khona okungithintile nengikubonile ukuthi kubhlungu kakhulu manje okay mfethu wagcina ususupply i-drug agcina supply drug from 2009 10 11 12 13 i-supply drug and then ngahlangana nomngani wami la sasihlala khona safika Cape Town 99 sahlala khona ukhona ubabe samfica lapho kulowo muzi sahlala nathi kwenye room ingane yakhe ngahlangana naye ngo-2014 ifunda esuke esikolweni eBellville station khona eKapa sahlangana lapho saxoxa kodwa babe sebemuvile la sasihlala khona sebehlala kwenye indawo sahlangana ngoba sazana saxoxa then ngamchazela istory ngoba kasenginenkinga nje kakhulu engangisanda kulimala la ndiwangibona sengithe isandla ulinyazwa yena la sasilwa la ele u2 sasilwa igenge lapha mangabe ulwa bekubukwa kuthiwa ibhamu phansi kusetshenziswa ubushi mangabe suvalile umgwaqo wakhe kodlula ipolice yasevala ngobush so yeah celemba ngenqabana siyanqamulana nje thina sodwa Cape Town ziyabuya eKapa akudlalo so next ngenye ilanga futhi sahamba sethi siyo break on house bese siqhekeze imizi yeah kanti uzosifica umnikazi wendlu yeah ayasibone sebusuku semini sebusuku angabo past 1 ngentatha sekuzosa past 1 to 2 wathi sesifica sasangegane ishaya mngani wami Imile la emva kwami amshaya ikhanda ubuchopho bagcwala lapha eduze kwami engathuka ngathi ngiyaqalaza ngibone wamshaya omunye ongale amhlakaza umqolo walala sathi siyabaleka kasi ngiyajamba mina ngijamba uthango njombela ngale nobhaka la ngemuva uyangisinta ubhaka so ngathi ngijamba washaya eshaya lo walenga umuntu panendawo sengijombela ngale about 3 basala oyedwa bamshaya angazi bamshaya besamwela wawela endleleni phela lapho sabaleka ibanga ngakusuka maybe mingango 5 kilometers ngeze ukuthi ngilimele ngase ngafika kwenye indawo okay amanaki phazamisa bengithi umuntu walahleka ngikathi nishana ngobhush no baba ethule u2 oh walimala ngobhush yeah le bayishanga ukani lo okay ngiyabale ngase ngafika kwenye indawo ngingeze ukuthi ngilimele ngezwe ngamakaza kuyabanda
uyancinza ubana uyalenga sefusele ngomthambo awudosa uthi ngiyanqamula ngihlula phela ngodosa kwesibili ngihlula kwesithathu wanqamuka ngawulahla aqhubeka nendlela sifonela iboss boss angifaka umunye ubrazo naye nento zake nje wangilapha mawuthi iboss indlela yana wathi uthatha ama-drugs uyena lo sakuma-drugs uyena lo spraying sama-house uyaniqhekeza futhi nibuya nani maniqhekeza la leyo sibuya nama-safe sibuya namafoni amakhompyuta sibuya nempahla etop okay ya shuthi ningi umshikashika ushaya kona ama-drugs kuphela akona ama-drugs kuphela okay nemoto futhi sazihamba alright no yes okay so ngase ngihlangana umngane wangibuza nje imibuzo eminingi ngathi cha mina hayi ukuthi mina njengoba ngidayisa drugs ngiyayibhema ngikazi ngabhema even ugwayi lo nje ujwayekile isigarethi angiphuzi njengoba wazi kodwa lento engiyenza ngoba ngifuna life ngokuphila yabo so mangihlela phela emgaqweni ncosha amabhodla ngizenike next nje le ngakhele enye into ngoba ngiyalamba anginamali anginanto ekuhlala yabo akekho omunye umuntu obehind kwami fanele ngibheke makuphela ibhlokwe kuphela iskipa kuphela insipho ukugeza yonke into so fanele ngibhekele unohola malini boss wayesinika sometimes mangabe ngitravelile ngaphuma ku-province wakwazi ukunika 1.5 sometimes 1000 manje ngiroba kodwa ngangivuma ngokusekwenze noma yini ngithathe noma yini ngoba ngangifuna imali okay so mangabe kudayisa impahla kanye impahla nje inswembu stipend ukudayisa ngamalini leyo mali anginika yona ngiyasetha angenza kanjalo lento ama-drug dealer ngobe naneyibhamu phakathi beniyiphatha ibhamu ya sasiphatha mina ukuthi angimvumeli umuntu ukuthi angitshele ukuthi ngenze njani ngitshela mina ukuthi ngizokwenza kunokuthi ngoba umuntu maze ngitshela ukuthi mangenze kunokuthi ngizombulalisa mina nasale phila so mina mangabe ngiyodeliver mangifika kuleyo ndawo le ngiyabhuka ihotela Impilo nje ngihlale namhlanje kusasa noma hlanganise emday mahlangana kusasa sihlangana mhlambe Shoprite phakathi store umnike isikhwama angihlangana imali ngikutshela nje kahle uma ngihlangana bona ngenza into yakho wena into yami mina ngihamba into yakho like ama-delivery parcels like yabona ama-delivery nje lawa nje ama-truck deliveries kuhambisa into yakhe umuntu nginakusendela imali yakho le ahlangana ngibambe imali ngoba imali yabulalisa lento ukuthi azohlangana ezitimeleni ihlangane nanje emgaqweni emotweni singahlangana emotweni ungithathe kodwa ngeke ngidilike lapho ngizoshiya kwenye indawo mina ngizokutshela ukuthi ngizokwenza nokuthi mangihlala kwenye indawo ngikwazi ukuthi ngisebenzisa ama-uniform ama-companies gqoka uniform enkampani ekuseni sivuka sonke manje emsebenzini nami ngigqoka uniform yasecheckers noma kwenkampani ethize ngihambe ngokwenza into bese ngilinde isikhathi ukuthi 8 hours uphele bese ngibuye endlini kodwa ngenza sure ukuthi 3 weeks awuphele ngilapho ngiyaphuma ngiyohlala kwenye indawo ngenza same thing ayibophoyisa ngibone umuntu nje angibone umuntu nje ngisho ngathi ngihlala phambi kwakweyikelem nje ngizombona ukuthi ngishaya umshikashiko blind syndicate yeah okay so ikephi lo breaker khona away from your truck lot no kwathi umngane wami esefuna ukuthi ngihlale naye kwakhe ngiyeke kathi okay it's fine kodwa ufuna ngiqale ngilungise something or mina ngayeka nje jaseka kanjalo bazongilandela bazongifuna ngoba anginayo enye indawo ngihamba ngiyohlala kuyona ngaphandle kweprovince uhlala la Western Cape eKapa so ufuna ngiqale ngidilize le genge yonke noma ngangayidiliza yonke kodwa ufuna ngiqale ngidilize laba bangiphethe wadiliza kanjani ngathumela amajita abashaya badiliza ufuna ubawisa ngomlilo ufuna ngibabuyise ngomlilo straight is only way ngoba mangizoyeka bazongifuna bangithole na bakuwisa yeah bangibika okay nabawisa bawa straight bese ngaba free ngahlala endlini maybe for 6 months
ngingayive nemall ingayikho around ngihleli nje kodwa ngikhona lapha around ngahlala ngabona ukuthi hayi fuck off bese asengehla ngikela ngakwazi ukuthi ngibhale incwadi umngane wami wayenesaloni kodwa wayefunda isikole salone naye selingathi yayisetshenziswa intombi yakhe kunabafana labo bamaXhosa baseSencape babekunda amakhanda nami ngafundisa ukunda amakhanda akunda amakhanda omunye wayethunga lapha ngiyofunda lapho ukuthunga lapho ngithunga nakunda amakhanda then ke baba wakhe watravel ke ngibhala phansi ngamnika abale eMatatele la wasibaba khona gama la umngane wami uLiseli kusho isibongo sakhe seSuthu. Okay. So ngizwe uthi ukhala nge-idea ukuze impilo yakhe ishintshe uyabona ukuthi uzogcina ubuyele ema-drugsini. Yeah, cause since ngafika le Natal ngafika kubafo eUnderberg esebenze kwenye inkampani. Ubafo wavele wangitreat ngendlela. Ngathi sengifikile ngahlala 2 weeks khona umunye mama wenesalon la ngase ngicela ukuthi ngiyothu bamba ukuze ngabe nestress kuba vele ngamakhanda ngiyakwazi wakunda ayobamba lapha umunye mama ubonisiwe kaZonto uhlala eKhemone emadwaleni ngabamba lapho wayethi mayiholile thenga ukudla kwako okuncane bese ahambe ayothenga utshwala phuze mayebuya ntambama ngibuze ebhedayo wakhona umbhedo baba wakho wena wayinjani abafazi abaningi ezayisana laphi manje asazani songokuthi abanye abubhuti bethu balaphi nosesibethu kodwa bacwell over yabo mina lento le ayihlangana nami lento le wena wangibiza le wathi ngizela ngoba wona wangithembisa ukuthi khona into esizoyenza ukuthi nami ngikwazi ukuba grand kodwa anyway it's fine usobona na ukuthi ngenza njani mayidakiwe wangithathela lo 100 rand thathela wona awuphuze nentombi zakhe alale la nami ngilale la nentombi zakhe ezu2 benza umsindo wabo ngeza mara anginandaba nanet Ba have sex? yeah mara ngena Naw khona la nami ngilele la eceleni mara nginandaba sometimes angiphuce umatras ngilale escaping yabo sesine-nation namasheni kodwa anginandaba nje bra wami gazi lami angiqala nqa ukubona ifamily yami in my life. So kusho ukuthi angazi kwenzakalana kwaba ne-misunderstanding warawara wafika la ngahlupheki manje ngiyahlupheka wathi yabo agcina ngixoshile endlini ngenhlanhla kwakhona isonto lapho ngangibuye ngekulona sometimes so ngangihlala lapha around town lapho nje town isonto lapho town fundo sakhona wagcina ngishela ukhiya ngoba ngihlala eduze njalo ngama Sundays noma ngolesithathu ngifike ngizovula bazalwane bangena so isalon yakho nayilapho nje same house yabo. Okay. So wathi sengixosha fike ngathatha ukhiya wami thatha impahla zami ezu2 ngisena amabhlukwe load anekhiphe ezu2 ngahamba ngaye esalon ngangene esondweni ngakunengubo lapho thatha ingubo ngangena esalon dlala isponge sasikho nesondweni ngalala wathi efika lo mama lo usebenza esalon wangithatha kwengane yakhe even namanje ngiyibest kwengane zakhe enye yakhona ngihlala naye lapha iyafunda leThekwini akusona ihlobo kodwa the way bangenza ngakhona the bangiphatha ngakhona nami angazi ukuthi end of the day ngizobabonga ngani ngendlela bangenza ngayo and then ngahlala lapho maybe kwaphela 2 weeks ngizama ukuhlanganisa imali ukuthi ngithole ijondi kuloshila khona elincane ngathole ijondi ngahlala lapho ubra wami engangikhulumise ngihlangana everyday endleleni uyena okususe Cape Town njalo ukhombisa ukuthi umuntu uyajika don't trust anyone wangimuva la ngahlala lapho kwathi after 2 weeks wangitholela ijondi elokushini ngahlala lapho ngibhatanisa kodwa ngomuntu mina ngumuntu onenkani kakhulu ngumuntu ohlukumeze kakhulu ngagcina sengithola amatoho ema-restaurant kunzima kodwa akwazi ukuphanda namanje sisebenza ema-restaurant mangiqedela ngesibani. Okay ntoba so ngahlala ngaphila wabuya futhi ke ne-brother ngiyaxolisa wathi ngathi no story mina ngaxola the day ngiphuma ukuthi ngafuna ukuthi ngirelax ngoba angifuni into ezengidina ngoba mina anginayo inhliziyo enhle angikabi nayo inhliziyo enhle yonke into osengenzele yona ngibusela back from the beginning
So manje ngiyasebenza ngisho ngabanga amatoho akho ikhanda lami alithatha igrand. Yabo. So manje ngathatha igrand ikhanda lami lingenza ngifile back ukuthi ngibuyele back ngiyoshisa futhi umshini mangifa ngiyafa. I don't care. Anginandaba ukuthi ngilahlwa apha mangilahla ngahlwa I don't care nginandaba. Okay. Kuyaphetha. So manje into ongenayo ID Ayikho. Ndanginanendlela futhi usingenza njalo. manje lokho manje sekwenza bethe umthetho ukuthi ubele ema-drugsini. Kuyangiphoqa. Ngoba ayikho enye indlela ukuthi ngikwazi ukuya phambili ngelife. And mangibuyela nje ngidla sengishintshe ngayo seyi-worse than before. Ngoba angisena patient. Anginasineke. Inhliziyo yami isishintshile, ishintshe kakhulu. Ishintshe kakhulu than before. Ngoba anginaso isiqalo ukuthi ngiyaqala ngakephi. Yabo. Bona abanye benza happy birthday vele inyanye mangabe ukhona ngama-birthday. Ngoba yilona usuku lo langenza ukuthi ngibe semasimbeni. Ndangazi ukuthi ngisoshunani. Uthiwa ubani igama likamama? Ulizi wakamlambo. Ulizi umlambo. Wayedabuka kephi nendawo? Mabesho bathi wasuka le Natal. Okay, ngisacela ukukhuluma nehlobo mhlambe zakhe ezilalele mhlambe lapha. Ucela mhlambe ukuthi bavele ukuze mhlambe ungaxhumana. Igama Lucas Mafavuka kwaMlambo. Akulona kuphela khona elinye engangibizwa ngalo kuthiwa Mahlomula. Antu engibiza ngalo. Mangabe ukhona ngazi, mangabe ukhona unolwazi nolizwe kwaMlambo. Ngazi mhlambe owaduka ngekhathi zama-90s wayegoli sebenze emakhishini. Mangabe unolwazi cela ngithinde. Anginako kuningi mina engikwaziyo ngaye. Angazi next angazi lutho. Bakuthinte kephi namba? Bangithinte ku-066 499 460. Iyona inamba engisebenzisayo WhatsApp ama calls. Lokho kuphela okudinga i-ID. I-ID. Uma ungathola i-ID mangathela i-ID maybe ezinye izinto zethu uqaqeka. Ngoba i-ID is yona password enkulu in the world. Okay, siyabonga mfethu. Ngiyabonga nami. Siyabonga. South Africa. Ulukhuni bafethu, ulukhuni. Sisezweni elixakwa ama-drugs ngalendlela, sisezweni elichitheka igazi ngalendlela nezinga lobugebengu elikhule ngalendlela. But ke uma kuvela abantu abakanje abasebasha abashoyo ukuthi baphuma kule mpilo but abafisa ukubuyela kuyona ngenxa ukuthi abanabo omazisi. But ke uma impilo yakhe igcina ngempela ngawuthola umazisi ayikho enye into ayaziyo kangcono ngaphandle kwalempilo abuya kuyona. Le esiyaziyo vele ukuthi ayilimazi bona. Ilimaza nawe nohlele ekhaya. Ama-drugs awadliwa umuntu ongenamali. Letha lona iwonga nje ledliwa abantu abahlala emgwaqeni. But le drug ayishoyo nje angiyazi ukuthi ibiyimalini mfethu. Oyipheza. Ngento sithi crack cocaine. Lengaka yabizwa 800 ngaso sikhathi. Yes. Lengaka le sathi sekugcina encane. So yena sesemisa ama-blocks. Staka ama-blocks. Mangaka ngathi ngathi first break yabo ngathi istin. Yes. Yasasambisa kanjalo. Because nawo abantu labo basebeyithenga basike bezoyishintsha bayenze enye product. Icocaine ayidliwa umalambane onjengami nonjengawe mhlambe lapha ekhaya ongenamali. Idliwa abantu abanemali icocaine. And akumnandi mabebhema icocaine because ibadrekela impilo zabo down. But uma sinabantu abaphuma kuyona kuye-supply bengasafuna ukubuyela khona ngenxa ye-ID nje umazisi. South Africa ngazi uhulumeni wakithi siyacela kazame ngoba i-process kamfowethu iwumqansa ngalendlela uma kufuneka ayithola i-ID because ibirth yakhe ayikho nehistory yakhona.
asiyazi ngisho iklinikhi nesibhedlela mhlawumbe lapha azalwa khona njengoba engamazi umakhe engamazi babakhe. Okay, yes, usephumile umfowabo lo khona okusengaba uyena okungatheseka ngayo ukuthi kwenziwe i-DNA test. If it's come positive, therefore sekungaqala ukuthi kube khona okwenzakalayo through home affairs. But ngale kwalokho nje uma ngase kwalo DNA mhlawumbe ifike imphiko ukuthi akena umfowabo, awekho ama-chance ukuthi ngabe lo home affairs ongama-assist. But lo muntu sinaye ngaphakathi ekhanda na-South Africa udla ngaphakathi kuthina, and kuzokwenzakalani njengoba nje nimuzwa ukuthi akasathanda ukubela kuleya mpilo. But uma ebuyela uyo-eda kubantu abazoba i-menace to a society, ulungile-ke ule kokapa, vele kokapa akasibhamu siqhuma ubusuku nemini nobhushi wakhona. But into esingayifisi le kuyibona ezweni lakithi. Siyacela uhulumeni, siyacela nomama, siyacela amakhona ney'hlobo zakhe kuthiwa wala KwaZulu-Natal, uma ukuthi usaphila noma mhlawumbe iy'hlobo zakhe noma iy'ngane zakhe zikhona ezaziyo ukuthi kunengane ayishiye eKapa, siyacela ngane zakuthi nivele ukuze nikwazi ukuthi ni-assist nibe sibani empilweni kamfethu akwazi ukuthola umazisi i-ID. Ngoba uma kungenjalo hhayi-ke nami angazi ngane zakuthi angazi. Mntakababa, Yebo. ngikufisela inhlanhla mfethu. Ayi, ngiyabonga, sibona ngendlela. Ngikufisela inhlanhla mfethu. Kancane. Ingane awekabi nayo? Ngamnayo. Yes, kumnandi kona emjolweni, kodwa ngiyacela ukuthi ungawulethi umphefumulo emhlabeni phezu kwalesi simo kusona, ngoba nawo uyobe uzostaka kule pipe eliblockile, because naleyo ngane ngikwazi ukuba ne-certificate. I-birth nje kungaba nzima, mhlampe-ke noma wayo kungaba lukhuni mhlawumbe ukuthi ufuneka yenzele i-birth certificate. But angisho ukuthi ngithini ngemjolo yakho, but ngiyazi ukuthi uma kuvela ingane yimini kanje nakhona siba nenkinga. But Ntakababa, siyabonga mfethu ukuzwa udaba lakho nokuphumela obala nje uzosilandisa ngobuhlungu bakho. Sizozama nathi ukulekelela Ntakababa. Ngiyabonga. Siyabonga mfethu, siyabonga. Thank you.